I'm no ngizizwa ngijabulile kodwa futhi ngithukile. Ngiyabona ukuthi sekufike ekugcineni kokuthi ngihlale nomndeni wami sengizoqala impilo entsha. Iyona vele into ebengiyifisa kodwa-ke njengamanje ngithukile ngoba phela ukuyoqala into entsha usumdala akuyona into elula. Into engiyijahile namhlanje ukuthi ngize ngiyoma phambi komfundisi ngithi ayidu kade ngasilinda leso sikhathi kusukela ngo-2009. Ngiyajabula ukuthi-ke selivela fika leso sikhathi. Into engiyithanda ngayo kakhulu ukuthi uwumuntu oqotho osupportive ohleze khona eduze kwami uma ngabe ngimdinga noma inini. So ngiyajabula ukuthi namhlanje ngiyazi ukuthi sengizospenda impilo yami yonke naye. Umuntu ohambo obakhonzile abantu nohlezi efisa inqubekela phambili. Ayikho into etheni engingafisa ukuyishintsha ngayo ukuthi-ke nje phela umuntu onenkani. Loko-ke ngicabanga ukuthi kwadala ngeke ngize ngikwazi ukukushintsha. Into endingonelelayo nje kolusuku Nkosi yami ukuba lube yimpumelelo, lube luhle. Ngiyazi ukuthi nosisi udibaniswe nomsajero ngoba bekunezizathu and they both deserve each other. Ngithanda nje ukuthi ngithi halala kubona ngibafisela iloko ezinhle emshadweni wabo ngathi bangabambana kuze kufike lo lasuku lokuhlanza ukufanele. Where we are going to be celebrating uthando lwabo bobabili. Silibona luthatha a further step, which is a very big one. I wish them nothing but the best emshadweni. Makoti unosisi umngani wami omkhulu from high school besifunda naye. Ngibonga konke asengenzele kona umntanami. Ukukhula kwakhe sekuyena sengathi manje usekhulisa mina sekuyimini sengiyingane. Izinto zonke ngangenzela kona ukuthi konke ngangisheshisele angithengele umuzi. Bathi ngithengele umuzi isathi ngiyabona ukuthi ngithengele umuzi kwangibuyisela umakoti. Ya sanibonani igama umsajero Msoco kaMbonambi. Abangaziyo ke mapeng iza mapeng kasha bathi ukinga sinokingela ukinga abafukazi nezandla zabo. Lutho kuphela amaqhathe ebhodla bakela bekilo ndaba kayikhonjwa koze kubele ndoda emngeni. Imbongo lemthoqasa ehlule sebefaka iphinde yavela phuma injalo. Hambe emva kwawo uyizwela. Kudabula unyama ehlatheni nezinto ezinto nyama isikhundla ezikwazi umsoco imali zemithakazi kumananga amabhodla. Ngezwe inhliziyo zamaningi. Namhlanje ke la leli langa elikhulu kangaka nelibusiseka kangaka ngelanga liphumile uthekala phandle. Ilanga lami elikhulukazi ke leli nesithandwa sami unosiswa kazweni sho ke siyobopha ifindo lika sofa silahlana. Umhla ka5 plus izolo futhi umhla ka4 kuona uJune bengikade ngizala. So yeah, this is msajero weekend ngiyathembisa ukuthi ke kuzoba mnandi zonke izinto zizohamba kahle and amazulu avumile camagu ba yabona.
ngithanda nje ukuthi ngidlulise leli thuba leli ngibonge ngithathe leli thuba leli ngibonge bona wonke umuntu othathe wafaka isandla lomsebenzi omuhle kangaka ukuthi impumelelo amazwe bengisaphotha ngawo ezeluleko bengeluleka ngazo ukuthi cha no manje siyaphuma esigabeni sokuba umfana siyokuba indoda nabantu nje abadele isikhathi sawo bashiye ezinye izinto beza la ukuthi ke bazojabula nathi ke namhlanje bezobungaza usuku olubaluleke nolukhulu kangaka ngiyabonga kakhulu abafake isandla futhi ngendlela ehlukahlukene monetary wise and all that ngiyabonga kakhulu nabacontribute ngezandla zabo konke nje nemiqondo yabo sisaplana towards this day ngiyabonga kakhulu.
soul. Like your name across my heart. I want the world to know that I am yours forever. I'll wear it like a shining star. Write your name across my heart. You, my life, is an everything I have is yours. But as far as love goes, there's a lifetime guarantee. Write your name across my heart. I want the world to know that I am yours forever. I'll wear it like a shining star. Write your name across my heart. Thoughts in all my thoughts, in all I do and all I say. I belong to you. Every breath I take. Write your name across my heart. I want the world to know that I am yours forever. And I'll wear it. Cela basiphakame sonke bese siyathandaza sonke sime inyawo. Ohleze esihlanu sobukhosi uyababazeka. Umile ingona phakade. Baba siyabonga ukusinikeza lolu suku ukuba silubone singabaphilayo. Usenzele umusa bakwabaningi abadlulile ngalobu busuku esiphuma kubona. Kodwa thina wasinikeza ithuba lokuba siphile. Akubanga ukwenza kwethu okuhle kodwa kube uba umusa wakho umphakade. Simema ke ubukhona bakho bobuthathu umoya ongcwele nendodana uJesu Kristu. NobuNkulunkulu bonke bube phakathi kwethu kule nkonzo yomshado. Sifihle ukhuluma inhliziyo yakho usakhe. Siyabonga lolu hamba balihambile kusukela besuka emakhaya. Wabalonda endleleni njengoba ushilo ezwini lakho wathi kuvikeleka kuyifa labangcwele. Baze bafika kule ndawo bephephile. Namanje ke sicela iprotection evela kuwe. Nobuhlakani obuvela kuwe ekwabeni izwi lakho. Uma konke sekwenzekile kudunyiswe wena kube usuku laba ababili olobo ayisikhumbuzo kubona bese livuselela nakithina bese lonke udumo ngaloko ozokwenza njengamanje lobuyele kuwe ngoba basizwa belekelelwa nguwe makube njengoba sengishilo kungashintshwa ilutho ngegama lika Jesu amen. Siyahlala phansi. Kodwa ngiyacela sibashayele izandla kakhulu ukuthi sebekhona shaya izandla kakhulu bazalwane sisemshadweni shaya izandla kakhulu. Bakikiza omama bashaya izandla bakwazi ukushaya izandla. Siyabonga. Ngumfundisi uCwezu wakwaNdlovu ozokwenza lo mshado. Cela ke siye ezweni kaNkuluNkulu ngoba sesikhulekile. Incwadi abase Efeso isahloko 5 sifunda kusukela ku verse 22 siyoma ku verse 26. Abase Efeso chapter 5 22 to 26. Ukuphathana kwabaganeneyo. Abafazi mabathobela amadoda abo kungathi kukuyo inkosi. Ngoba indoda inhloko yomfazi njengokuba noKristu eyinhloko yebandla.
yena engumsindisi womzimba. Kepha njengokuba ibandla lithobela uKristu kanjalo nabafazi bamele ukuba bathobela amadoda ezintweni zonke. So kuyeke sikhulume le ezintweni zonke ngoba khona nezinye engaboni kahle la ukuthi ezintweni zonke. Niyangizwa ngithi? Niyangizwa umshado wena ngithi? Madoda thandani omkenu njengalokho noKristu elithandile ibandla. Wazinikela ngenxa yalo uba alingcwelisa lihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Sase sengiqhubeka nje. Ukuze alimisele ibandla elinenkazimulo nelingenasisihla nambibi nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkayo njengeyawo imizimba. Othanda umkakhe uyithanda yena. Ngokuba akakho owake wazonda eyakhe inyama kepha uyayondla. Ayiphathe kahle njengalokhu noKristu enza kulo ibandla. Ngokuba singamalungu omzimba wakhe ngenxa lokho ke umuntu uyakushiya hayi uyakulahla. Uyakushiya uyise nonina. Akayi ukulahla uyise nonina ngoba eshada. Uyoshiya uyise nonina. Anamathele kumkakhe. Anamathele. Ayambambe abe inamathela. Labo kababili bayakuba nyamanye. Le mfihlakalo ke inkulu kepha ke bengikhuluma ngoKristu nebandla. Nani ke yilona lowo makathande umkakhe njengoba eyithanda yena kepha umfazi makahloniphe indoda yakhe. Inkosi ke mayibusise ukufunda kwezulayo. Amen. Ufuna ukuba ngikhulume ke ngalezi izinto ekuthiwa uthanda nothobela. Ukuthanda nokuthoba. Kubalekile kuba nina enishadayo ningilalisise kahle. Nalaba beze kulomshado beze imenye ukuba bezwe ngoba kungenzeka lokhu kuncede wonke umuntu. Kumele ukuba nikuqonde kuqala nina enishadayo ukuthi umshado yinto eyaqalwa uNkulunkulu. Akuyona into eyaqhamuka ngokwesiko lethu lesizulu. Ngokwezwi kaNkulunkulu. Niyangizwa ngithi? uNkulunkulu abantu bokuqala kwaku Adam wesibili ku Eva. uAdam waphila iminyaka eminingi ephila noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli njalo ngokushona kwelanga uNkulunkulu wayemvakashela umuntu wesilisa. Azombona nje ukuthi usahleli kanjani ensimini abethe akayilime. Kodwa akazange umuntu msajero nakanye lo uAdam athi kuNkulunkulu unesizungu udinga umuntu wesifazane. Akukho la umuntu wesilisa acomplaina kuNkulunkulu wathi usecela ukuba athathe naye abe nomunye umuntu. Kwakungekho inkinga uNkulunkulu wayeright ngobudlelwane bakhe nomuntu. Kodwa kuthiwa ngelinye ilanga nje uNkulunkulu wayeloku ke ehla njalo ezobheka umuntu emhlabeni. Waba nento ethile ayinothisa wathi mayisesezulwini phezulu. Wafike wahlala phansi wacabanga. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabona ukuthi kodwa noma umuntu engenasizungu kodwa kukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Kusho ukuthi noma babebonana umuntu engacomplain ngalutho ngoba into efake icomplain kumuntu noma ngabe yini ongabe ukhona la ocomplaina ngayo idalo ukungena kwesono. Ngesikhathi umuntu esazi uNkulunkulu kuphela azi ukuthi umuntu azombona uNkulunkulu kuphela. Wayekuvele kungekho inkinga yaqala makungena inyoka isono. Kodwa ke kuthiwa uNkulunkulu wabona msajelo ukuthi akukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa. Wathi ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Umsizi, a helper. Kodwa ke lo msizi kufanele abe njengaye. Makhulunywa ke ngonjengaye akukhulunywa ngobuso nebala. Kukhulunywa ngezenzo ngokubona okukodwa okufanele kube phakathi kwalaba bantu bobabili. Maye sefika kuNkulunkulu ngelinye ilanga ukubavakashela kwakhe sefikile kowesifazana ngisho ukuthi wafika nenkinga.
Esefikile kowesifazane wathi uyafika uNkulunkulu wafica umuntu engekho la ekhona kodwa ekhona la emshiye khona kodwa engekho. Niyangizwa? Uma efika uNkulunkulu khona wabuza umbuzo othi Adam ukuphi? Ningilalele kahle. Hayi ngoba la ayefika babehlanganele khona wayengamficanga wamfica kodwa akamficanga kodwa wamfica. Ingoba akamficanga noma amfica ingoba lo muntu okuyena ayemshiyile ngoba kuyenzeka umuntu ube naye endlini kanti akasekho kuyena. Akabuzi ibhodi msajero mayethi Adam ukuphi ubuza umuntu abemshiyile obe faithful obethembekile obengenasono obengahashukeli isono obengahaleli lutho uyambona yena ukuthi ukhona kodwa khonto engekho akade ishile. Uthi ke uAdam ngilapha usethi ngoNkulunkulu bengingathi mangifika la ngikubuza ukuthi ukuphi but today ngiyakubuza ukuthi ukuphi. Usathi ke udlile yini esithelene ngangikutshela ukuthi ungadli kusona. Uthi yena hayi ngidlile kodwa ke angidlilanga nami. Kukhona uthi mayiphendula abantu kwema befunda iBhayibheli balifunda ingqondo isebenza kahle. Uthi ilo wesifazane owanginika yena. Ngamamazi ke uthi angikwenzanga lo ngokuyithandela kwami. Futhi angizange ngathi letha uEva kimi. Ilo wesifazane onginikeze yena uyena odlile waseyanginika nami ngadla. Iblame ke leyo eyokuthi indoda ingafuni ukubhekana nokuthi ayiqinanga yamela iqiniso iblame omunye umuntu ibe nepower yokunqaba. Wonke umuntu onento ayenzayo noma ngabe wrong kanjani ufuna ukuba nesizathu. The reason ngikuchithelile bunganginaki. Kanti imbewu yesono iyahala. Manje lo sifazane onginike yena ngadla. Wahamba uNkulunkulu wayo wesifazane wathi wenzeni lokho nawe wesifazane wathi nama ngidlelanga inyoka eyadala wena nayo. Kusho ukuthi ke mawubheka izogcina yakubani uzoyibona egcineni. Iqale uAdam wangafuna ukuvuma ukuthi uyena wayisa kuEva. Mayifika kuEva uEva wathi nyoka ngale kwenyoka akakusekho lutho kuzosala uNkulunkulu. Ilana kuthola khona ke madoda nabesifazane abangena ukuziphatha kahle but yena uNkulunkulu akangenzi ngani ukuthi ngithande yena yedwa. Ngoba wonke umuntu ubuthaka bakhe ufuna ukuba nendawo afuna ukwenziwa ngomshini ukuthi ezwe kungazi ukuthi uNkulunkulu wayengaqonde ukudala umuntu oyirobot. Wayefuna ukudala umuntu ozokwazi ukuyithathela inqumo ngokwakhe ngoba noNkulunkulu wayithathela inqumo ngokudala umuntu. Manje kunezinto ke nina nobabili efanele izazi ezingewona umshado engafanele nisilethe la ngenxa yazo. 1 akufanele ushade ngenxa yokuthi umama okuzalayo uthi uma sengingaze ngihambe umakhoti ngasamboni. Akukho wrong ku right kodwa kufanele kube isizathu sokushada kwakho. Okwesibili ongafanele kube isizathu sokushada kwabantu ukuthi sesisuke saba nezingane seziningi sengiyakushada ngoba umshado kuzona izingane. Ingakho abaningi besele nezingane. Okwesithathu akufanele futhi umuntu ashade ngoba ethi ufuna umuntu ozomnakekela ngoba imisebenzi iyafuna ngaphandle ama-domestic work amaningi la. Umuntu mezwe ngathi ufuna ukunakekelwa sengathi angabheka la ngaphandle bese khokha. Umshado ke yini? Umshado akunina nobabili. Umshado isivumelwano esenziwe owesifazane nowesilisa bese kuba umshado. Ingakho njengoba kade ngena la bengangena omunye komunye beningena emshadweni. Futhi umshado anuqali ngoba umshado kade waba khona ningilalele kahle. Ingakho umuntu mayibuza la ukuthi kwenziwani lapha umsajero uyingena mapi emshadweni kusho ukuthi umshado ukhona.
Uma wena msajero noma unkosikazi wakho echitha akachitheli wena uchithela umshado. Nawe mawumchithela uchitheli yena noma khala yena kodwa into elimala yileni ingene kuyo ningakhonjiwe ngesibhamu. Ingakho umuntu mayinethuba lokuba ahlehla ngoba umshado akuyona into yabafana, umshado yamadoda leyo nto. Akufanele ungene emshadweni usawumfana, akufanele futhi ungene emshadweni usayintombazane. Kunaloko ungangena ube umfana bese uba yindoda ngenxa yomshado. So kwenzeka inkinga la isithunzi somshado. Kusho ukuthi lo ntombazane enza into errong. Wonke umuntu obukayo uvela athi umshado awunalo iqiniso. Ngoba kusuke kulimale ini umshado. So into ekufanele nihloniphe nina nobabili umshado. Manihlonipha umshado ngeke nibe nazi inkinga ngoba niyobe nihlonipha isithunzi somshado. Nazi ke izinto ebezifundwa la engizifundela eBhayibhelini. Kunento ezimbili ekhulunywa ngazo la. Kuthiwa ke madoda thandani omngeni. Bese kuthiwa ke nina besifazane thobelana madoda eni. Kusho ukuthi ke wena ngesikhathi wambona ngaso wasuthi ucela ukukhuluma naye. Wasuthi ucela nithandane naye. Wawenza ke uthando. Wakuthobela hayi ukuthi wakuthanda. Wakuthobela ngokukhathi uthi uyamthanda, wasevuma ukuyamukela uthando lwakho. Wathobela amazwi akho lawa okwakuhamazwi engenzeka ukuthi wayengaqali ukuwezwa. Amazwi abese kodwa wathi mayewezwa lawa wakho amenza wawathobela waseyawamukela. Qaphela ke. Angiqaleke kuwe mfowethu. Umuntu wesilisa ulindeleke ukuthi athande. Fanele kuqala ke wazi ukuthi yini uthando. Uthando ukuhlonipha umuntu omfaka empilweni yakho uthando lolo. Ukufunda umuntu omfake empilweni yakho. Ukumfunda. Njengoba ngeke ngahlala nani nje office nikhuluma khona lana ke nathi ngathi khona nani yaphikisana khona. Noma ngiseceleni kodwa bengikwazi ukufunda. Nginako okuncane sengingakwazi ngalo, nginako futhi okuncane engingakwazi ngoba ngesikhathi nikhuluma ukuthi umuntu mayethuli engasho lutho awukwazi ukuthi isidumu lesi noma uhlakaniphile kodwa makakhuluma uyakwazi ubona uyisilima ke lesi awuhlakanipha lo kanti mayethuli ngoba nasesikoleni bewuzushawa sishawe kuthiwe khuluma ngoba mawuthuli ngasitshela ukuthi ianswer nayo. So okokuqala kufanele ukwazi fanele ke umthande umuntu ke mawumthanda msajero uyamhlonipha ephambi kwakho umhloniphe engekho. Uba owokuqala ezintweni ozicabangayo ngoba umthetho ozokushadisa umuntu oqala oza kuqala bese kulandela abantwana bakho noma abantwana obathole before it your wife. Kodwa ka umshado umuntu ongamazi fanele umazi ke sathi ukukhuluma nezinsizwa lapha ngaphandle akekho umuntu oyothola unkosikazi perfect. Futhi akekho unkosikazi perfect ozozalwa futhi akekho oyokazalwe. Wonke umuntu unomkhuhlane wakhe. Uthathwa nomkhuhlane wakhe ancengwe ngomuntu okukhwehlela azabe right. Futhi ayikho indoda engenayo imkhuhlane yayo noma ungayishaya noma ungaphahlaza ifoni yayo noma ungakhempa izumeke utshontshe ifoni yayo uyibheke ithi ikhuluma efonini uyibuke ngelinye ihlo uyibone kodwa ayikho indoda engenawo umkhuhlane wayo. Kodwa kufanele lo mkhuhlane ungalapheki ngoba siyofika nesikhathi sokuphela kwecorona. Makhuluma ke ngomkhuhlane noma yiwuphi kunezinto ke ezimbali kufanele ukuthi ke uyibhekisise. 1 akufanele ungene emshadweni msajela ungakaqedi ukuganga. Makuukuthi wawuzoganga ukuze singayixoxi lento sewushadile. Unethuba njengoba buza phambili nje lokuhlehla. Sihlukane asinankinga thina. Kodwa ungasihlanganisi la sibo ofakazi.
bokuthi usumkhethile. Ngoba ngiyakutshela indoda umphongolo nangu nkosikazi wami ukhona la. Abantu besifazane bayoloku bebahle njalo futhi ngeke bafe. Boloku beba khona njalo kodwa kuyoma umuntu ngokuthi udecideani. So ngilale kahle. Awushadi umuntu ngoba emuhle ukudlula bonke abantu. Ushada umuntu ngoba udecidile kubantu abaningi ukuthi lo uyena bese ukhohlisa ingqondo and your heart ukuthi uyena ngizawulala naye, uyena ngizomgqokisa, uyena ngizombona muhle. Uyitshele wena uthi uyena ngoba abantu besifazane bazoloku beqhamuka kuyoya ngokuthi i-backbone unayo yini. La ngaphandle kunamanqe alindele inyama mayisiya ngokuya ibola. Kunamankentshana kunabantu abangeke bayeke wena ukwimedia. Njengoba ukwimedia zazokhuluma nawe mntaka mawakhathazeke kulate kodwa ngizokhuluma nawe ungangijaha. Kufunana ukuthi azi lo wesifazane ukuthi ushada nobani ngoba kusuke kwashada abantu abangazani ukuthi bashada abantu befaka ama mask. Ngoba yonke into wedding day ifake. If ungangikholwa kuloko ngeke umbone lo ehamba kwe street ngomgqibelo ezayifaka eleveli. Nalaba bamphelezelayo lolu uhlobo lweingubo zalolu suku ngoba yonke into nezipho izinto zalolu suku ngoba yonke into yomshado ifake. Iqiniso ilaqhumula khona iveli kusuka isuti bese uyaqala ke umshado. But ububi bomshado ukunikezwa komuntu isitifiketi somshado kodwa engaphasanga. Ngoba ngizoskipha manje. Ngiskipha nje uzuzwe nabanye abakhuluma emaceleni. Ubezwe bethi asithathe umama. Unikezwa isitifiketi kodwa enjani engaphasile ngethemba lokuphasa. Kuphela kwento umuntu akanikezwa isitifiketi engasebenzelanga incwadi yomshado. Kunezimpi ke zawo umshado. Kodwa kunezimpi ezigwenywayo emshadweni. Msajero naku okunye kwakho. Ukuba ube open kulowo muntu oshade naye. Ngokujwayelekile kujwayeleke ukuthi izinto eziningi abantu besifazane abazikhomba kithi njengabantu besilisa u70% ngokujwayelekile kujwayeleke ukuba kube izinto eziyiqiniso. Kufanele kwesisikhathi ke ubuye uvume la uhluleka khona ukuzulekelela. Akungenwa ke emshadweni ungekho strong. Kufanele wazi nje mem ukuthi njengoba ungena kulomshado uzotestwa akusini kuzokwakha intombi la ngizokwakha umfazi umuntu ofe azi. Akungenwa kuphunywa. Khona izinto ezonehlela la emshadweni kanti sizokubheka ukuthi isitifiketi wawusithole kahle yini. Usazoqala umshado mase sihambe siyagoduka thina. Kade ngitshela ezinye insizwa lapha ngaphandle. Khona isikhathi nje la mina ngashada ngo2007. Khona isikhathi nje la umkakho akangakuthandi nje. Ikhuluma nje ngoba ukhona ubonke angathi namhlanje siyawuqhubha nje kodwa angathi namhlanje angathi akangizwile kahle hle. Impela imoto zikhona ezami ngaphandle nemali ikhona kodwa angathi namhlanje angathi ayichaba nje. Ngibona ngena nje ukuthi angathi namhlanje angizwile kahle hle. Angani mangihlala edayini noma ngidlulela ekamereni kazi uyofika yini khona. Kodwa zonke le insuku yinsuku zomshado. Kodwa into ebaleka kakhulu msajero ukubalekela into engadala umsindo. Ngizokutshela ngesimple. Iqiniso lithi uma abantu beshadile kuhle ukuthi bathinte amafoni umuntu wesifazane okay uthinte ifoni yesilisa nani kodwa kufanele kube iduty yomuntu nomuntu ukuvikela into engasimphathe kabi. Leyo ke akekho ozoyithanda. Kodwa iqiniso
khona ifoni oyibonayo ihleli ukuthi mangase ngiye kuyo indlela engiye ngayo ayikufana nendlela engiyobuya ngayo. Manje ke ithi ke into mfowethu kungabe kufanele yini inhloso yami mem yokuba ngishade nomsajero ukuba ngivikele ukuba ngoba ungikhiphe ekhaya wangisusa kubantu bakithi wangiletha kubantu bakubo ukuthi ngingaxabani na yini engingayenza ukuze ngingaxabani naye. Yebo ifoni yakhe isayifoni yami kodwa sengistrong enough yini ukubhekana nayo. Hayi ngoba wonke amafoni nama toilet kodwa ifoni nefoni inali iphungana. Iphunga engenziwa abesethi qwambi imessage. Athi qwambi imessage nilalele. Lapho ke nina mhlambe nihleli kanje niyibuka nobabili. Bisingena phezulu. Ithi hi love. Oh. Lehle irandi. Lehle ulibona uthi uyaliqhathanisa nepound ubona ukuthi impela lihlile. Manje ke umsebenzi ngaphambi kokuba kube nenkinga masiqale sigweme ukuthi ingabi khona ngoba inhloso yethu kuba kube nokuthula. Ngikhulumile ke lento ngathi before nishada ayiclean izinto. Kodwa ke makhumbuleke umem lo ukuthi ushada nomuntu wabantu. Angene ke mhlawumbe endabeni yemndeni ngoba ngiyeza kuwe. Angene endabeni yemndeni. Uma ushada, uma ntombi yami wamkela ukushadwa umsajero, funa wazi ukuthi ushada nabantu bakubo bonke. Abaneyinkolelo zabo. Ngenxa ukuthi mina oshadisayo ngizakufundisa lento. Because abanye abantu kuyenzeka bashade besindisiwe. Ngeshwa yimi omla ngizokufundisa ngendlela yami. Akuyona imfundiso yami njenge marriage officer ukuba umuntu mayeseshadile ngenxa yenkolo yakhe adelela indoda yakhe esakholelwe intweni ezithile. Ebese ecasha ngoJesu. Athi ngoba njengoba umficile nje unabantu bakubo. Unabafowabo, unabantu abasathembele kuyena. Okungenzeka ukuthi basakhuluma bona emsamo, wena ukhuluma khona. Ngelinye ilanga uzoke kufanele ahambe aye ekhaya. Kukuwe ukuthi udecide ini mawungafundiswanga noma unikezwe imfundiso engafanele bayokutshela ukuthi abantu bakuba wendoda yakho banama demon kodwa leli demon likufaka iringi. Usaleke uJesu walihamba lonke uhambo lwesiphambano uMaria eseceleni kwakhe. Ngoba abantu bomndeni babalekile ungasindiswa bese ungathi ikhanda lakho liyahlanya. Ngoba wonke umuntu unomndeni wakubo mayefa lo abafowabo abofika kuqala umfundisi uXwezu uyaphuza ukufika. Mawufika umzimba ngolesihlanu ufikele ekhaya. Abantu abageza umuntu abantu basekhaya laba bekhorasi uJesu liqhawula idwaye lehlanela bafika nje sebefika sekubhekwe le ungabakhohlwa abantu bomndeni ucashe ngesiphambano ngoba noJesu wayinonini ingakho kuthiwa mame bheka indodana bheka unyongo ngoba wonke umuntu unefamily yakhe. Awuzelanga ke kulo mshado ukuzohlukanisa. That is why iBhayibheli lithi uyoshiya uyise nonina alisho ukuthi uyolahla. Uyoshiya uyise nonina anama awulahli kodwa uyashiya into eshile kubuyele kuyona. Kuzokwenzeka kwesinye isikhathi ngoba njengoba ngibona nje nginodadewethu nginogugu ondumiso onokulunga basenako nje ukuthi bangicela izinto ezithile ababevele beyicela. Lo nkosikazi akazelanga uzovala ukuthi bangicele ngoba wangifica ngizalwa nabo ungijoyinile. Ingane zikama yena unkosikazi wami. Ukufika kwakho emndenini awuzukwenza ukuhlukana. Ungakhohlwa usengaligcina ngisho ivangeli lakho ngaphandle kokuhlukumeza abanye abantu. Entshele nje mina njengomfundisi kunezinto ezithile kunabantu abakholwa ubone naye uJesu ukuthi useyayibuza ukuthi umuntu walenga esiphambanweni kusayimi noma kwalenga wena.
Yeah. Abantu abajwayeleke mfowethu ukuqaphela lezi zinto nabo bahlushwa kuqala ukuthi basuke izono bayifaka esikalini. Khona abantu abakwazi ukubona isono esikhulu nesincane. Uyazi ukuthi ukuba nenhliziyo embi ungamkhulumisi umyeni wakho ekhaya. Kufana nesono osibona senziwa umyeni wakho kubantu bakubo. Ngoba phambi kaNkulunkulu lithi iBhayibheli izono ziyafana. Manje ke kubalekile ukuthi 1 angithanda abantu njalo mase ngibashadisile baloku bezela icounseling nani ngoba noma imuphi umuntu ohamba icounseling kusho lawo bantu bahluleke ukulungisa into zabo ngitshelile lokho. As much as ngisho ukuthi anoza kumina nizokhuluma nami kodwa ngithanda nami lo ngibonana nawe emsajero ukuthi baba sifuna ukubona sinenkinga nomama ayini ngixole nami ngixakeke kabi. I-counseling ikhombisa ukuthi nobabili nina nihlulekile ukulungisa ihluleki ezitholakala kwi-counseling. Ingoba uthe omunye ethi ucela ukukhuluma nomunye wathi omunye angifuni ukukhuluma akekho umuntu ongena emshadweni athi athanda ukukhuluma ngoba uma ungena emshadweni ungena ekukhulumeni. Mawashada nekhawadi nendoda eyigwala uyothi mawuthi baba sixoxe athi angifuni ukukhuluma umbone eshaya istabh ehamba uyahlule ngoba njengoba engafuni ukukhuluma nawe kodwa uzokhuluma eminyango mawungase umlandele umfice ekhuluma ukuthi akafuni ukukhuluma nawe uyakwazi ukukhuluma kodwa akathanda ukukhuluma nawe ngoba la yakhona akayi esihlahleni akaye ebhishi uyokhuluma ubale uhlula ukukhuluma nawe kodwa wakwazi ukukhuluma nawe ecela uthando. Uma ungakwazi ukubiza umkakho uhlale naye phansi nixoxe into awuyona indoda engahlonishwa eminyango uhlula ukuhlonishwa endlini ngokukhuluma nomkakho. Futhi akufanele umuntu adume unyaka wonke uthi akafuna ukukhuluma. Ngithi angifuna ukukhuluma ufuna ukwenza njani wawungazi ngene ukukhuluma singafese sihlanganise ukukhuluma bese uzofuna ukukhuluma ayini into esilethela ukukhuluma. Hayi bacela ukukhuluma nami la usafuna futhi ukukhuluma. Wena wacela ukukhuluma. Wathi ucela ukukhuluma nami ngathi mina ngithanda ukukhuluma nawe. Sifika la nje ngake hayi man. Ngake ngasho wena ngithanda ukukhuluma nawe. Wathi noma inabo wawufunani kanti? Wawufuna ukwenzani kodwa manje usuthina awufuna ukukhuluma nami. Ma ungena emshadweni ungena kakhuluma department. Manje kubalekile ke ube mem naloko ukuthi ube namasu noma udinwe kangakanani ube namasu ngoba noma yipi kufana into ofanele uyiqaphela abanye abantu besifazane abayenzayo ukuthi akubuze into kodwa enempendulo yayo. Ngalokothi uthi ngicela ukubuza ukuthi ubani lo lokho efona njalo bese uthi uyachaza uthi nje ungakachaza athi hayi musuqala ubani ogulayo manje khona ngisukele wathi angichazi ngithi angaqedi nokuchaza ukuthi ngiyakubona ukuhamba amanga ubukade usholana ukuthi angichazi ngoba njengoba uthi angichaze kusho ukuthi wena awunayo ini omunye ukaphendula uNkulunkulu athi ngikubona emehlweni ngiyakwazi wena ngiyakwazi nawe ugcina usukhophoza nawe ungazi ugcina usukwazi ungakwazi. So inhloso ukuthi kuxoxwe ukuthi uthole impendulo zento mani bambe uthi isikhathi sami sesisincane kakhulu mani bambe msajero nawe mem nabamba lento yokubalekela into ezodala ukuthi ningezwani obeniqedile ukuyibalekela i-character isimilo sakho isimilo sika mem ukuthobela indoda yakho kubhlungu ukuba nonkosikazi ongahloniphi. Noma ngahlonishwa abantu kangakanani la ngisebenza khona kodwa mawungahlonishwa umkakho soyekonakela. So ingakho iBhayibheli kubhale kabili ukuthi thobelani amadoda enu. Indoda ehlonishwayo ekhaya kulula ukuba ihlonishwe ngaphandle. Lo muntu ngeke ngidlale ngawo ntombi noma ngabe angikwazi kakhulu noma ngabe ubani uzalwa kuphi uhamba ngani kodwa indoda ekwenze nje isuke ikuthanda ngiyakutshela. Indoda ekukhokhelayo ikufaka iveli noma ngabe imfishane noma ngabe negwegwe noma ngabe neeskele noma ngabe igonde emaceleni indoda ekwenzela lento i-icebreaker indoda ekwenzela lento hey abanye bayiphuphile emaphusheni baze bathi bafuna ukugxosha amaphupha amabi. Usuke lo muntu ekwenza umuntu angiphatha omunye akufica ungelona nevirgin
akufica unengane kodwa akuthathe ungayikhohlwa leyo makuthiwa khona into enhle umuntu akayenzelwa indoda ukushadwa nokukhokhelwa. Manje ke uyaphuma ke msajero kutheni ube umfana uyoba ubaba. Ungakhohlwa ke mem umfice nabangani bakhe. Ngenhlahla mina nginawo umuntu umngani. Sengaphila nabafowethu kuphela. Umfice umuntu enabangani bakhe. Akwazi manje ngoba sekufike wena uthi awumazi uxoxana nabangani bakhe bengashadile. Ngoba sekushadiwe ke wena. Mase kushadiwe wena ke sewubuza ukuthi angi-understand mina ukuthi indaba ungazwani nabantu abafaka amaringi njengawe. Leshe nisukela wena. Ngakho kuba umfice indoda ke nendoda the more ngeke ngakhuluma neinsizwa nje khona la eduze kwetende manje ngathi umuntu wesifazane msajero uma umnika isikhathi umnakekela umlalela mayikhuluma akajwayele na ukuba abe uhlupho kuwena ngoba uyabona unesikhathi naye uyamnakekela uyamhlonipha. Umuntu wesifazane uqala ukuba umseshi mayisebona ukuthi uyaleka izoyikhuluma leyo ndaba ngoba kusho sekhona omunye umuntu osekhona kulo kosekwazi ukuthi ezinye izinto kufanele ngabe uyazenza awusazenzi ngoba ngifuna ukuqeda angingene kule nto mangithe kuwena umthobele ngathi kuwena umthandi ngiqedile sengingena kule ndaba manje ke le ndaba le yokulala iyawuqinisa ngumfundisi nje iyawuqinisa umshado. Ngiyashumayela uyangizwa impela ngithandazela abantu kodwa le ndaba tanami engathi le ndaba hlobo ezinhle engathi le ndaba engathi le ndaba angazi ukuthi ngithini kodwa engathi le ndaba ayenziwa lento ngoba uyithanda. Yingakho iBhayibheli lithi umfazi akanawo amandla emzimbeni wakhe awuyenzi ngoba uyithanda kuphela uyenza ngoba wamfaka empilweni yakho. Konto iqala ungayithandi kodwa uthi mawuhamba nayo uzwe kodwa ukuthi awu lento ngathi bengingayifuni ongathi yabamnandi ke futhi manje ongathi akuseyona le ebimi khona uzoyiqala ungayifuni kodwa uyithande ngendlela. Manje ngiyakufundisa ke mfowethu khona ukuthi uyayazi le ndaba yomuntu wesifazane ifana nemoto. Ngake ngahamba ngemoto eyayinzima kabi eyayifuna ukuthi mawuyipaka ubeke itshe futhi ayinendawo yayifuna ukupakwa kuyona ukuze mawususuka ungaloku uzususe bonke abantu imoto zabo kanti isazoba nenkinga yestarter. Le moto ngangiyazi ngoba ngangithi mangidumisa bese ngiyilalela injini. Iyalalelwa injini kaNkosikazi. Ungavela ufaka igiya ungalaleli. Ngikhuluma nawe ngiyashadisa. Ufike ushaya kahle uyizwe khona injini kubangathi iyahlukana. Kodwa uyizwe ukuthi uyizwe ithi ke manje usuyizwe ukuthi ihlangene ebese uyithi clash yakho kancane ubuse ufaka u1. Njengoba ufaka u1 lalela ukuthi injini usangizwa njalo. Omunye ngamsiza kanje kumanje usehlele emgaqweni akasakwazi lutho. Ngangimtshela nje engakunaki. Ufake kahle u2 usayilalele nalapho. Ufaka u3 ithi ngena ku freeway kodwa lamagiya iwamukele kahle. Ungaveli uthathisa umuntu imthwalo uthi niye eGoli. Ayiqoqa imthwalo avalelise ezihlobeni zakhe athi kuyahanjwa kuyiwe eGoli amasuitcase awabekela. Zithi mayifika nje eMentros ayisafuni imoto seyikhathele. Uyabuza lokuthi le mthwalo ebese naye eGoli so yenze njani bese uthi phela mase ngikhathele bengiqoqiswelani amasuitcase. Kuyofuna ukuthi ke ubalekele ngikhulumile okunye okuningi ngisakhuluma kubalekele ukuthi umbhedo ungaze ube nomgodi ngaphakathi ingcwaba leyo balodwa. Nibuye nihambe niyolala kwezindawo umuntu ungathi kuthi ukhona ngathi usemgodini kuthiwa nanga umbhedo usuwazi waba nomgodi phakathi uthi ho bahlala lapha ya uyamkhipha umama nihambe naye chithe isikhathi naye
umthande umnakele nawe uhloniphe umyeni wakho. Manje ufuna ukwazi ke ukuthi ngithini manje. Indoda yinhle ekwazi ukumela amagama ayo. Akufanele mawugodukile ukhulume enye into masubuya kini ubuyise ukhulume enye into ngoba abakini banepower yokukushintsha. Awulahle mawuthi ngisazoxoxa nomama usuku usanentshebe ayikhumuke. Imoto kusuke kusayeyakho. Fanele bazi abantu bakwenu ukuthi uganile, bazi abantu bakwenu ukuthi uganiwe. Angizukwazi ukwenza lokho kodwa ngisacela ukuthi ke ngithinta umama awusona isiyoyoyo. Ingoba uyindoda uya-understanda uyamvewulisha lo muntu oshade naye. Azikho iy'nqumo zakho wedwa kuney'nqumo zenu ngoba ngizonenza umuntu oyedwa. Ungakhohlwa mangenzeka ube ney'ngane sangaphandle khona iy'ngane ezingachazelelwanga kahle onina ukuthi bayasalelana. Akekho umuntu ongamshiya ngomunye bakithi. Ukhona owasala kodwa. Njengoba ula nje ukhona osala ufuna ukwazi lokho. Manje kuyenzeka enye ingane uyithola ukuthi iyamukela isinqumo osithathile. Bese enye athi unina engekho kodwa umbono ukuthi angathi ukhona la endlini kulengane. Ayimfuni lo. Ayimfuni esukuma. Ayimfuni ephaka. Ayimfuni esithele kamereni ifisa ngathi ngakhona lapha embhedeni nayo. Inempi kanina. Hayi ukuthi izalwe nayo lento kunento efithwe unina ukuthi umthakathi lo. Manje la kufanele ke uqine khona ummele ubudoda bakho ukuthi ube ngakumkakho. Izingane ziyazi indawo yazo. Ngakhohlwa wena mawugana uzothanda abantu bakubo kwendoda yakho bonke. Uzobathanda ngokufana. Ungakhohlwa umama ozala le ndoda ngoba ukuba akayithwala ngenyanga ezu9 wawungeke uzoyithole. Kanti naye futhi ngokunjalo kuba kazange wena wahlala inyanga ezu9 ngaba akutholanga. Wonke umuntu unayo indawo aphuma kuyona. Akekho umuntu ovela waqhamuka phansi nje. So abantu bayahlonishwa. Communication iyona into eyisa umshado phambili. Sengiqedile ukushumayela ke sukumani ke sengiyashadisa. Washo amazwi aqona ngiyaqinisa ngithi Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo. Akukho lutho engilwaziyo olungangivimbela ukuba ngingashadelwa bese usha amagama akhe. Ukuba ngingashadelwa unosisi Prithizweni. Ngenza isivumelwano. Phambi kwaNkulunkulu. Naphambi kwalabo ufakazi. Naphambi kwabo bonke labo ufakazi. Naphambi komfundisi. Ukuthi ngizokuthanda. Ngikuthobele. Ngibe indoda yakho. Ethembekile. Kusukela namhlanje. Nginikela impilo yami. Kuwe. Ngenza isivumelwano. Sokubambisana nawe. Kuze kube usuku. Inkosi uJesu eyobuya ngalo. Amen. Sishaya izandla kakhulu. Manje into engenza ngibalekela lamagama athi size sahlwaniswa ukufa. Ngoba ngomlomo uyadala. So manje ngakushiso lento izongishaya. Ngoba kuzofanele noma ningazwana kanjani kodwa fanele ukufa kunihlokanisa. Ngoba into wayisho ufunga. Kungcono kuze kubuye ubani uJesu. Ngoba mawuthi size sihloniswe ukufa fanele nihlukene. Ngoba umuntu uyilento ayikhulumayo. Ingakho ke ngawafakanga lawo mazwi. Akhona encwadini kodwa ngikwazi ukuthi ngikwasho ngoba ngiyabona ukuthi khona la zongishaya khona. Ngiyaqinisa ngithi ukhona ofonayo. Ukhona obekuthinta. Yini athinte ngalesi sikhathi? Uthi kodwa ngempela uyayenza lento. Wangishiya ngempela. Awuthi ngempendula. Awusomnyama umphendule wena. Wazi wasikhetha lesi sikhathi ekuyisona sona. Kusho khona lawo lokho emtshela ukuthi hayi ke basukumile manje. Uzosho amazwi ke emva kwami. Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo olungangivimba ukuba ngingashadiswa bese usha amagama akhe. Ngenza isivumelwano phambi kwaNkulunkulu
naphambi kwaNkulunkulu naphambi kwalabo ofakazi naphambi kwalabo bafakazi naphambi komfundisi naphambi kwamfundisi ukuthi ngizawuthanda ukuthi ngizokuthanda ngikuthobele ngikuthobele ngibe unkosikazi wakho ngibe unkosikazi wakho othembekile othembekile ngenza isivumelwano ngenza isivumelwano phambi kwalabo ofakazi phambi kwalabo bafakazi ukuthi ngilwamukele ukuthi ngilwamukele uthando lwakho uthando lwakho sengunkosikazi wakho sengunkosikazi wakho ngokweqiniso ngokweqiniso kusukela manje kusukela manje ize ibuye inkosi yethu Jesu amen ize ibuye inkosi yethu Jesu amen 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 shayani izandla kakhulu Siphame kancane sime ngenyawo kulabo abahleli. Sibe nje ngenyawo sebenzisa abantu. Yakusazosebenzisa ibambe njalo. Sime nje kancane ngenyawo ngifuna ukukhulekela lamaqhinga. Lezi ndandatho zisibonakaliso baba sothando komunye nomunye. Khulula isibusiso nokubiyeleka kuzona. Ubama befake lezi ndandatho bakhumbule. Isivumelana abasenze phambi kwakho naphambi kwaMoya Engcwele naphambi kwalabo ofakazi. Lezi ndandatho maziqinise uthando lwabo. Sibe isibusiso kubona. Bakhumbula abakufungileyo ngazo. Makube njengoba sengishilo kungashintshwa ilutho. Kudunyiswa wena ngalomshado ube isibonelo nako eminye imishado. Lokhu sicela sikubonga sikwamukela ukuthi wena Thixo sewukwenzile. Ngegama lika Jesu siyacela. Amen. Amen. Singabuyela ke phansi. Manje sizongena ke kulesi sigaba. Mfowakise ukuba uma nifaka nendandatho kuba amazwi aphuma kini angaphumi kimi. Ngoba uyayazi wena into ekwenza ukuba uvuma ukuba nize nifike la emva kwento ngiyazi akuzange kwabalula endleleni. Kuningi la ndlule khona kuningi nalabo enizama khona. Naze nafika la nikhona. Amazwi lawa eningawathanda omunye nomunye okwabukela kwivideo yenu. Kodwa amazwi afusuke ephuma enhlizweni yakho. Engeke ngakwazi ukuba ngikutshele wona. Manje ke le ndawana le ethi ke uma khona othi uyawuvimba. Ngiyacela impela ngumfundisi angithanda umuntu ozongibhedela ngumfundisi. Ningazongifaka ebhadini bakhe. Leyo ndawana anginayo. Makhona ombona ngathi wawumthembi kahle eduze kwakho. Khona insizwe lapha emuva usheshe umcela ngathi uyochamba bamthathe bamsuse la. Khona amaphoyisa uza ngawe nje. So ngesikhathi ke nifaka le ndandatho nizobe nisho ke lawo mazwi. Asenhlizweni ngicela ungisondezele. Ungaqale wena. Ake silale siseke kahle. Ungabusazamula sekulungile. Ngakhohlwa le ngishilo ukuthi injini you must take umuntu uqala lapha kwendandatho ungabi nesikhathi sanele. Take your time yokuqala ngesibili. Take izengene yonke kahle. Lasa. Sithando sami. Ngikufaka le ndandatho namhlanje. Hayi ngoba ngiwethembisa noma ngenzani. Uyazi futhi ukuthi angikaze ngikuthembise ngayisho kwasekuqaleni lento uthi angifuni indaba yokuthembisa. Ngithembisa kanjani into engazi kahle ukuthi ngizoyenza. Futhi waba umfazi wami ungakabi wena. Nawe uyakwazi lokho ukuthi I've always referred to you as my beautiful wife. Nginama? Siyaphendula manje. Ngiyabonga. Shaya izandla kakhulu bakithi siyabonga.
ke mana ke vula qala kahle ke ma nakhe Sithando sami ngale ring. Ngifezekise isethembiso sami ukuthi ngizohlezi ngikuthanda futhi ngibaseke. Ubona konke ozokwenza. Ngiyohlezi ngiconnect kwakho. Ngiyabonga. Awushaya izandla bakithi. Ngiyabuyela phansi ncane. Asivala amehlo sithandaza. Umshado uThixo uvela kuwena. Sifinyelele esiphethweni sesivumelwano abasenzayo njengoKristu nezibandla. Isibusiso sakho esicebisayo nesingalwandisa usizi. Masehlele kulaba babili. Ngiyababiyela ngegama likaJesu nangegazi likaJesu ukuthi akuba khona sifo nanhlupheko nokuswela okuyakusondela eduze kwabo. Mabavulele umnyango wengcebo njengoba ushilo encwadini kaDeuteronomy. Ubavulele amafastela engcebo. Konke abakuthinta ngesandla kuphinda phindeke. Yandisa umkhawulo wabo nesibusiso sabo kukhanye. Khuluma ukuthula phezulu kwempilo yabo. Nokubambisana, nokuthembeka, nokuthandana, nokuthembana. Bavikele ingozini zonke zezimoto. Nazo zonke ingozi ezingahlasela even abantwana babo. Noma ngabe laba bantwana abasazalwa omunye wabo kodwa uma kuwabantwana abathinta lo mshado. Cela ubavikele, ubaphakamise. Khuluma isibusiso phezulu kwabo nothando olungapheliyo. Malihlale njalo uthando lwabo lulusha omunye nomunye. Phezulu kwalomshado besagoqile ngithandazela wonke umuntu okulenkonzo. Uba uvuselele kulabo abashadile umshado wabo. Uvuselele ifungo kubona. Nalabo abanalo leli phupho lokushada ulifezekise njengoThixo. Khulekela isibusiso kumuntu nomuntu okule ndawo njengamanje. Ogulayo nogulelwayo aphile. Onesihlobo sakhe singekho la esikoleni noma ngabe sesibhedlela noma sisekhaya. Ngithumela ukuphila phezulu kwalomshado. Nokuthula emakhaya ethu bavikele. Amanye amakhaya Thixo uyawazi ukuthi aphila ngesibhamu nokubulalana. Cela unqabe. Babe umndeni ohlangene. Laba babili
Mababe isibonelo kithina sonke ngegama lika Jesu. Kube nokuthula nakwawethu amakhaya emndeni yethu. Ngivula imisebenzi kwabangasebenzi. Kwabancishiselwe izinsuku zokusebenza ngenxa lolubhubhano. Kulenyanga kaJune noJuly ngikhuluma isibusiso kubona. Abangasebenzi basebenze. Lo mshado awube nezithelo eziza kubamangaza abantu abawuhambele. Makube njengoba sengishilo kungashintshwa ilutho. Ukuze laba bantu bazi ukuthi ngithunywe uwe ukuba ngize la. Makubonakala ngezinto abaza kuzikhomba. Babone ukuthi ngokuhambela lo mshado uyivulile iminyango. Sengikhuleka ukuvikela wonke umuntu oze kulo mshado sekufinyelela esiphethweni sokuba wonke lo mcimbi uphele. Kungabi khona ozongena engozini nozolimala ehambele lo mshado. Makube njengoba sengishilo kungashintshwa ilutho. Ngegama lika Jesu siyacela futhi samukela ngokukholwa ukuthi lokhu sekukwenzile. Amen. Mr and Mrs MBONAMBI. Awuba ngithi shayini izandla ni. Angizwa ngizandla ke nishaya izandla nikikise bo. Ayike. Ukuweke. Ngiqedile mina manje. Umkakho lo. Hayi umkakho ke. Yo sengishilo. Uyamkabula manje. Ngiyasirophi la nini? Hayi ngikubule. Ungamkabula umkakho. Wakunumber 1 la wena. Sike sibashayile izandla kakhulu bazalana. Wakunumber 1. Umphathi ohlelo ngiyacela ukuba asondele ngakolwa mhlangothi sengiqedile ngiyabonga. uNkulunkulu anibusiseke nonke. What can I do, girl? So much in love, girl. But your friends got you thinking, and it's affecting you. Don't listen, baby. What can I do, girl? So in love, girl. Wait for this moment. And I don't know what to do, 'cause I don't wanna lose you. No. What would I do without your love? Baby, it's heaven sent from above. So you don't believe what your friends tell you about me. I'm still the man for you, and I'm still the man that's true, and I'm still the man who's lucky, and I'm still in love with you. It don't matter what your friends do, they're just jealous of me and you. And I'll always keep you happy, 'cause I'm still in love with you. I'm still in love. Time passes so fast, babe. I wish it would last, babe. 'Cause I know in my heart that my life ends and starts with you. Yeah. And baby, I know that this feeling I'm feeling just won't let me go. You know why? 'Cause you're the first true love I've ever known. So what would I do without your love? And baby, it's heaven sent from above. And I know that in my heart I'm the best.
can I do, girl? So in love, girl. Wait for this moment. And I don't know what to do, 'cause I don't wanna lose you. No. What would I do without your love? Baby, it's heaven sent from above. So you don't believe what your friends tell you about me. I'm still the man for you, and I'm still the man that's true, and I'm still the man who's lucky, and I'm still in love with you. It don't matter what your friends do, they're just jealous of me and you, and I'll always keep you happy, 'cause I'm still in love with you. I'm still in love. Time passes so fast, babe. I wish it would last, babe. 'Cause I know in my heart that my life ends and starts with you. Yeah. And baby, I know that this feeling I'm feeling just won't let me go. You know what? 'Cause you're the first true